Bafuthu konakele singenile iChelsea singaphakathi excavator menzwe izinto zenzeke kusha abantu bathi abantu uqondanisa hayi bafethu hayi ngibheje libomvu ke namhlanje yabona mase awayempela mase nginje kusuke kuliwa ngikhuluma ngalentambo bafowethu ngishaya amafinda awu7 shaya amafinda awu7 lokulandela ngisuke ngimbopha izitha zakho ngiyayibopha ngiveza lentambo ikusiza kunalezi izinto okhanga uthola ukuthi engizenzayo ezinye mhlambe awi afford ngiyengikulekelele ngalentambo le yezitha ngiyengikulekelele ngayo ngikwenzela ukuthi izitha zakho zibopheke ikhona nenye futhi emhlophe engisazoke ngikhulume ngayo ukuthi yona isiza kuphi kodwa namhlanje ngikhuluma ngalentambo le yezitha le nansi le uma ngikwenzela lentambo fanele ufaste uma sikhulumile ukuthi uzofika uzolanda lentambo le uma kungukuthi uzoyithatha ntambama kufanele ulala ungadlile uma ulala kufanele ulala ungadlile ungenani uphuza amanzi ulala ungadlile uma uzolanda intambo yala ekhaya kakhulukazi yona le fanele ulala ungadlile ekseni futhi ngoba fanele usheshe ufike uma uzoyilanda fanele usheshe ufike ngoba kufanele ngikwenze izinto eziningi ezinye sihambe siyozenza somewhere uma uzothatha lentaba fanele uyithathe ugezekile izitha futhi sayimukisa lapho eseyimukisa khona sayicindezela ngetshe kusengiphaahluka kodwa ngizophahlwa vele ngeke ukwazi ukuthi sisuke siyicindezelela kuphi nendawo sisuke sikuphi kusuke kwazi lowo muntu nje sisuke siyoyicindezela naye enye into ungalokhu ungibuza izinto eziningi nokuthi nginawo nomuntu oyintombi hayi ungibona nginje bona nginje hayi bafethu kahleni ngalokhu ungibuza ukuthi nginawo nomuntu oyintombi ngigeza mina ngengahla lezala ekhaya leze engiyithaka ngigeze ngazo ukubona ukuthi ke impela kuyasetshenzwa uqhula umuthi kusuke ekseni lize liyoshona ingakho kunento embuye ngayithandisisi ngeke ngikhulume ngathi yini le ngayithandi ngoba ngifuna ukuthi umuntu ethi ngifuna lo ufuna lokho kwesikhathi kuyenzeka nje ubuzo uyifunele okunye bese ngithaya sale sesihamba siyokwenzela lokho ngoba sengibuye ukuthi hayi khona abakuzungezayo so le ntambo le ikusiza khona ngisho kuthiwa uyagada mhlawumbe ugada umuntu uyi-bodyguard uyi-security uyiphoyisa uyisosha uyagada izovikela wena le ntambo lokuthi uma kwenzeka kunezinto ezivukayo lapho ngisho kuthiwa futhi lena umphathi noma zikhona ke ezinye izinto zabaphathi ejulile ngisho kuthiwa lana khona into eyiphethe kufanele abantu bekusiyi ubasinde wena abantu kufanele umone mabethi bazoganga abantu mhlambe lapho ogada khona umfake le ntambo uzoba nesiqu wena mhlambe kwesikhathi bazokuyeka yabo ngoba phela umuntu mase kuhlaselile useyisitha so wena ke kufanele izokusindisa le ntambo le ngabe uyagada hayi ogadwayo ngifuna ukukhuluma ngogadwayo ufanele engagadwa lo ogadwayo siyakwazi ukumenza ukuthi umuntu engagadwa thina sinankingi siyamenza nje uyafona ukuthi nakho lokho ngigadwa kuyoba nini ngigadwa kanti khona into enyoke engiyikhuluma ukuthi angifuni ukuqeda imisebenzi yabantu kodwa nje uma ugada la yazi ukuthi unezitha lento egada iyafuneka babeke wena lapho ngoba ifuneka lo muntu omgadayo ubekwe lapho ngoba efuneka ugada uyiphoyisa uyisosha yini
traffic cop bani usukuyidinga lenkunzimalanga le siyakwenzela kuba nesikhathi ke kufanele ulinde uma uzoyithatha kufanele ulinde ngoba uyalala ungadlili usheshe ufike futhi ekuseni usheshe ungitshela ukuthi hey ngizosheshe ngifike so lungisa udaba lwalentambo le bese ngiyakutshela ukuthi hayi ke uma udlile lokhu kudla okudlile kuzobuya ngizokubuyisa nje nalokho kudla lokho khululeka ngokubuyisa ngengane ngoba khonze into kufanele siyikhiphe ngaphakathi fanele kufice lentambo uclean kunjengayo lena engisazokhuluma ngeni intambo mina ngisho ngizokufaka ibhande kodwa ngisafuna ukukhuluma ngalo ngoba lezo zinto izinto ejulile lentambo le iyasiza kakhulu siyebasezile kakhulu abantu lentambo le iyakulekelela ngiyacela ke lapho ngiyabona indlela ama subscription indlela anyuka ngayo ayakhuphuka nje kancane only to find ukuthi le YouTube channel ngiyenze this year thanks a lot kubaba uDokotela kodwa ubaba uDokotela akufanele ngimbonge kodwa ngiyambonga Msholozi uright cash umsholozi kunendoda engayisiza la mina ngangingekho familiar nalezi zinto zemedia nani so ngiyayisiza le ndoda ibu cameraman entuzuma ushuthi baningi kodwa cameraman phela entuzuma yasithi hayi ngeke mkhulu indlela ongisize ngayo ngifuna ukuthi thanks ngokuthi lezi zinto zokuthi ube kuyimedia ngizokuthanda ukuthi ube kuyimedia nje wasengixhumanisa nomsholozi ke kanti ayesekuyasebenzeka ke sengiyise ngafika ngenza interview umsholozi ngizoqhamuka lapho khehla ngizokwenza enye interview hayi lokhu ngeke mhlambe nazo lezi intambo ngiyokhuluma ngazo uma abantu bethanda ukuthi ngikhulume ngazo lapha na kubaba uDokotela babu Dokotela TV lapha engavela khona ngase ngithi hayibo kanti channel wasingisiza ke lo mbhemu lo no cameraman wangisiza wangifundisana nokushutha ukuthi kumele ngishuthe mina ngi-upload mina wangicreateela le channel le izinto zalunga aphela umuntu ubonge sefilini ziyeke nangengimention la but ubabuza uma ibhoza liyana ngimention la ukuthi hey wangisiza ukuthi ngihlangana nale ndoda ngiyovela namnezi nabanye abafowethu noda bathi esigaya nabo inyanga nje bantu laba baphatha imithi kuluma ngenyanga isaluthi bafowethu awugaywe umuthi bephila abantu mina ngakho ngiyathi lana kukancane ungizwa ngikhuluma mhlambe ngenye into ungangithola ngikhuluma ngenyanga nje khona inyanga mina engizazi eyivelayo lapha nakubaba uDokotela osinama okhwalo no 2+2 wake wavela ubaba uMasondo uDr Masondo lo ncantshu senanda so nje ziningi inyanga ezivelayo lapha nami ke sebeke bengithinta nje abantu bethi awusaphindeli ngani ukubaba uDokotela ngiyabambabambeka kodwa nje ngizophindela into encane ukuphindela lapha suku olulodwa nje lo interview lo mhlambe 15 minutes or less ngaphindela nayo intambo bafowethu nayo intambo engikhuluma ngayo thathe le ntambo le arrange ukuthi uzofika into esingezoyikhuluma izoyithinta le ntambo ngitshela ukuthi hayi ungadlike emulala ungadli futhi ekseni futhi kumele ufaste kumele ube indoda ekwaziyo ukufasta kumele ube intombi ekwaziyo ukufasta la fast ungayithatha ngisho nanoma yiluphi usuku ungayithatha lento uma ngabe nje ungitshelile ukuthi uzoyilanda inhle kakhulu ungitshela ukuthi uzoyithatha ngoba ngivele ngiyikhiphe nje uma nakusufikile sengiyayikhipha cha ayiveli isuku iphume uyangitshela ukuthi uzoyilanda siqale sisho ukuthi umfoka bani intombi yakwabani izolanda nayi le ntambo le ngiyatholakala ngisempangeni khona la eKZN empangeni engwelezana ilokushe ngekulona eMbale village bude buduze nesibhedlela ingwelezana hospital bude buduze nesikole ikhomba indlela
nesonto lapha emaromeni umfana omncane nje owaziwayo ukuthi uphathe imithi. Ngiyabonga ke, ngicela usubscribe lapho uqala ukubuka lama video ami lapha ala ekhaya. Usubscribe, ucommente okuningi. Ngiyangivele ngibhale inamba uma ubuza something kusuke kungelula ukuthi ngikuphendule khona lapho. Kungcono ngivele ngibhale inamba, ihleli ikhona inamba. Ufone usho ukuthi hayi yazi into ethile iyenzeka kanjani. Ngizokutshela mina ukuthi into ethile leyo yenzeka kanjani. Ngiyazibongela ke bantu bakithi.